Ngingakuphuli nje ulimi umsakazi. Eh Lezi zinto lezi zingakasho ukuthi ziyasibiza beyifike ilale nami. Nami beyilala nami. Ngithi ngiyavuka nje ngivuke ngibone ukuthi hayi kunomuntu wesilisa okade ekhona la. Ngibathi ngiyaqalaza kodwa ngiboni umuntu. Sinibingelele ke sinamukele kwi Reality One Stories. Sizaba ne problem last week. Ngifaka ivideo mase ngicheck i-audio yahlukumezeka. Waphoqa ukuthi angisakwazi. Ubaba wakho nombaba wakwakho bethwele ngengane zakho. Wathwala ngoma wakhe. Ugcine ubaba wakho nombaba wakwakho esesibhedlela ekinqane emoto kwaze kwaba kathathu esikhathini esifishane nje. Uma ke ufika ebhakedeni lele ayithe ungalithinti ugcina ulivulile ugcine kwenzakaleni? Ngiqale ngibingelele. Yes. Ebhakedeni ngavula ngathi mangifika kulona ngafica kukhona izandla. Izandla kanjani? Izandla zabantu. Okay, isandla. Isandla ngafica kunezandla ezu5. Okay. Mathi mangithi ngethuka kwathi ngiyobiza umakhelwane ngabe ngathi angithule angambiza umakhelwane angiphindele lapha ebhakedeni ngiyobhekisisa kahle ukuthi ngakuba yini le ngempela engiyibonayo. Hayi ngabukisisa ngathola ukuthi izandla ngempela zabantu ezincane esisode somuntu omdala. Okay. Uma kade kushoniwe beningaqapheli ukuthi umuntu uya eboxini isandla sikhona? Besiya isinganaki ngoba phela ngithi manje sekunalomkhubo ukuthi umuntu abuye emakhazeni sekuthiwa ugeziwe wagqokiswa. Oh yes. Manje mayifika ufika nje vele yonke into yakhe isi right. Bese ke niwumndeni nimbuke nje ebusweni kuphela ningabe nisamthinta emzimbeni. Kodwa manje sekuyabuya kumina ukuthi bekuvamise ukuba uyena baba kwami ohambisa impahla zabo ukuthi beyogezwa emakhazeni. Usho isandla befika sithathe lapho. Ngicabanga kanjalo ngoba ngithe mangibhekisisa izandla zabantu obuhlala nabo uyazazi. Ngathola ukuthi izona izandla zabantu bala ekhaya lesi. After ke usubonile ukuthi ubaba kwakho ubethwele ngoma wakhe nezingane zakho. Kusho kahle kahle njengoba beshona bekhuphula into zakhe yena. Wenze njani? Ngivele ngaphelelwa amandla ngangathi ngenze njani. Kwase kubuya ukuthi umakhelwane wami ukhona wakwasho wathi kumina wokubhekisise kahle ukuthi ubaba kwakhe akukho nokuthila kwenzayo ebona ngendlela esiphila kahle ngayo la ekhaya. Kwase kuphenduka amatafula futhi sekushona abantu belandelana abuya amazi kamakhelwane akawasho kumina. Kwathi ngiye ngiyombikela ngabe ngathi no indaba zakwami phela kufanele ngihleze ngixoxela abantu. Yes. Ngase ngivele ngifikelwa ukuthatha isinqumo nje sokuthi angithathele ingane yami eyodwa esele ngiphindele ekhaya. Okay, moya ekhaya esebuya esibhedlela yena ngoba phela akahlalanga forever. Wenze utheni kwena? Uthe mayibuye esibhedlela wafica ngasekho umuntu ekhaya. Wavele wafona. Wathi maye ngifonela ngangayibamba ifone. Wayilokho ifone yakhe ngangayibamba. Noma esefona ngoprivate ngangawubamba ngoba nganginakho ukuthi uyena lo. Futhi ngangithukile nje ngendlela kwakwenzakala ngayo izinto ngangasafisi nokuthi ngaphinde ngimbone empilweni yami. Sathi sihleze ekhaya ngambona eseqhamuka ngemonto. Ngoba ikhona imoto eyodwa ebisasele lokho ikhona. Noma yaginqika leyo kugcina kodwa yagcina ekwazile ukuthi ilungiseke. Yayingalimele ngalowo ndlela ukuthi sengakwazi ukuhamba ngayo ngoba ekugcineni sigcine sesiyilungisa iyona ekhona. Kodwa nje wathi mayiqhamuka ngayo ngaswela umgodo okungena mangicabanga zonke lezi zinto ezenzakele. Wafike walwa noma ekhaya ngoba ubaba ngisenayo ekhaya. Oh yes. Walwa noma wathi ufuna unkosikazi wakhe. Wala noma ngithi ngiyanqaba ukuhamba wathi uma hamba mntanami ngoba wagana wakhishwa la ekhaya akhona umuntu ozongikhulumela singaze sibe senkingeni sicela uhambe nomyeni wakho. Ngahamba ke nomntanami sangena emontweni saphindela ekhaya. Sithe masifika ekhaya sahlala phansi. Wavele wavuma nje konke ukonakala ade kwenza wakhuluma amaqiniso onke.
wagonyuluka nje Okay. ngayo yonke impilo ade iphila before ngingakazi ukuthi mina la ekhaya njengoba siregistra yini kodwa akafunanga ukuphumela obala ukuthi inyanga yayimtshenile ukuthi mayithatha lezi zinto kuzofa umndeni Okay. wayele khoshene ezintangeni eshona ezintangeni ngoba ekugcineni into ayikhulumile lento ibhlungu mangicabanga ngendlela eyenzakala ngayo ekugcineni ugcine seshilo ukuthi lezi zinto bese yifika seyifuna leyo kugcina ingane Yebo. uginqika nezimoto nje kwenzakala yonke lento eyenzakalayo ingoba esenqaba ukuthi kufele ingane yokugcina ngambuza mina ukuthi lezi ingane zethu ezishonile ngakuba wena ubuzenza yishona wayilokho engene ezintangeni Uyaphezulu. wayilokho engene ezintangeni engafuni ukuphumela obala kodwa ke nami ngimdala ngafunda kwezami Yes. ukuthi uyena obeyimbangela ukuthi kushonwe la ekhaya Yo. Manje ke yena ushona kanjani ke yena manje? yena into esidala ukuthi ashone angithi unqabile lento isifuna ingane leyo yokugcina Yes. yayisithi ifuna mina wanqaba wayesesho ukuthi lezi zinto zakhe seyifuna futhi aphinda ahlabe la ekhaya ukuhamba kweinsuku nje washo wathi hayi kuyafunakala ukuthi ahlabe umuntu la uma kuukuthi akahlabi sekuzohamba yena uqobo ngoba ngaleli langa ezohamba wangibiza futhi okwesibili wathi angihlalela phansi wakhala waxolisa ngaso sonke isimo nje ade senzeka la ekhaya singekho right ebesenziwa uyena wathi ucela ngimxolele ngathi mina uxolo ngeke ngimnikeze lona makukuthi akavumi ukuthi ingane zami ibulewe uyena wayesethi ngawusehambile ubanjwe ukuthi mina angifuni ukumxolela hayi wagcina evumileke ukuthi wonke lo mcebe besinawo bekuyilo mthwalo wakhe naye angawazanga ayewushiyela ubaba wakhe ngoba ngathi nobaba wakhe khona izinto ayifakile la ebhakedeni phambilini Oh yes. athi uma esezoshona wahlambuluka wayesethi kuyena akayithatha wamtshela ukuthi akazenze njani eseyizolandela seyizofakwa uyena njoba mina ngabe sengifica lezandla ezalaba abantu engangibazi okwakungaphambilini kwakade kufakwa uyena ubabezala wami engangazi ukuthi kwakuyini ngoba umyeni wami akafunanga ungitshela mina ngabe sengiyilokho engakubona okwezandla wayesehlambuluka ke esho ukuthi uyena wabulala izingane zethu ayi kwabanzima kumina ukuthi ngimxolele ngoba kwangelula ngambuza ukuthi njengoba ke sekuphele yonke into sesizophila kanjani wathi naye akazi kodwa kunokuthi anikele ngami nengane yakhe ubona ukuthi ngcono anikele ngaye nami ngokubheka ke impilo yami nomntanami nami ngathi hayi myeni wami ngoba wena ubukwazi ukuthi siphila kanje isimo sihamba kanjani kungcono kuba uyena myeni wami ohambayo wathi mayelele ebusuku kunabantu abambizayo abathi ahanjweni nezilwane ezincane ziyambiza ngathi mina ifanele uhambe nazo ke ngoba manje ayi nami ngizima ukuthi ngathi enehlala Engekho mhlawumbe isolution engalungisa ngayo le ndaba le. wathi nje base sisele sibathathu isolution ukuthi kube khona oyedwa phakathi wethu ohambayo nalabo ababili abazosala bazohamba nomunye futhi uzohamba gcinile ekhaya ngekho umuntu Kahle isiphetho nanizonihamba nonke. sasogcina sihambile sonke So mekuhamba yena nina naseveka. thina sosayiveka ngoba phela lo mkhuba wakade wenza la ekhaya siwazi singangicabanga kanjalo ukuthi sosayiveka ngoba ekugcineni wabe segula washo lethi lezi zinto zakhe ziyambiza salala nje right ngekho lutho ebusuku saphapha mase kuvuleka umnyango mangithi ngithi hayibo umnyango uvulwa yini kwangathi ngene into eyifu Yes. Yeah. kwangathi ngene into eyifu la eminyango ngibona ngazuthi ngilele ngithe ngibona yena kwangazuthi uyaphakama lelifu laphuma naye kwangazuthi ubuthongo kumina buyaphela mangivuka ngithi ngiyabheka ladelele khona akekho ngagijima ngaye eminyango mangithi ngiyaqalaza ulela uthi edindilize lapha egcekeni uma ngithi ngiyakuyena ngiyamthinta usethule
eyi kwaba nzima kumina ngoba ngabona ukuthi kusho ukuthi lezi zinto bese zimthatha. Usethule uphuma igazi ngamakhala nangomlomo. Ushawe isilwane. Kwaba sengazuthi umuntu oshaywe isilwane. Kwase kubuya kumina kusho ukuthi lezi ilwane zakhe zimthathile zahamba naye. Ngakhala ngabiza omakhelwane, bagijima omakhelwane, bangilekelela, sabiza imoto yamakhaza yamthatha. Izulu la ngaba lihle kahle laguqubala laduma silele lokhu ingane lesele ngoba phela kwasala lencane ingane. Yes. Yayilokhu ikhomba kwethuka ithi naba abantu bayayibiza kunezinto ezibizayo sibambe sinomakhelwane phela khona omakhelwane ababesangilalisa einsukwini sisanda kumfihla. Ngangazi nami ingane ngizoyenza kanjani noma kushiswa impepho kwenziwa lokho yasithi sixoxa imimoya emibi kuchelwa hayi kungezwakali izinto ziyibiza ingane kwaze kwaphoqa ukuthi ingane angiyithathe ngiyise ekhaya iyohlala ngakhona. Okay. Ngasala nami ngedwa ke la manje sengiselela nomakhelwane bahamba. Wayivela afike yena umyeni wami efike ehamba nabantu engabazi abaningi. Uma ngithi ngiyabhekisisa yibo laba bala ekhaya abanye abashonileyo ufika uhamba nabo sebengibiza bese akuhanjweni. Hayibo. Ngithi kiwapi bese akuhanjweni sobona ngendlela ukuthi kiwapi naye umyeni wami angiqhweba ngibize ngimbuze kiwapi asambeni lezi zinto ziyangifuna zithi seyifuna mina ngoba egcine engavumanga nami kwaze kwahamba yena kodwa ngiyadingakala ngoba lapha kulenyanga yakhe wayivumile ukuthi sohamba sonke siye lapha kahle kahle yena wahamba ngephutha kwakumele asale kwakufanele kuhambe mina nengane asale yena yedwa. Manje nakho ke engavumi nathi zaze zathatha yena lezi zinto manje kusesilandile. Manje njengoba ngizela ngizofuna usizo ukuthi akekho ni ongahlasize azongixoshela le moya emibi lapha ekhaya ngoba angikwazi ukulala. Angikwazi kwenza lutho. Ingane yona besayibiza manje. Ingane noma ile ekhaya iyasho nje nayithi ayivele kuvule kumnyango ingazi uvulwa yini ithi nangu baba uyayibiza no manje useyasaba ukuhlala nayo lengane asisazi nathi ukuthi sizoyenza njani. Sixakekile ngempela asisazi. Manje nje sidinga umuntu ongahlasinika usizo ukuthi akukho abangasisiza besixoshele le moya emibi kwayena umyeni wami ngoba phela njobe sebuye engasekho emhlabeni usewumoya omubi besixoshele nje siyisaleleke sihlupheka nje basesihlupheka nje sesisela ngisho imali yesinkwa. Kunzima nje impilo yami engiphila manje inzima kakhulu inzima. Ngiyathemba ukuthi abantu bayizwa le ndaba le yokuthwala ukuthi inkinga kanganani. Bangayibuki nje very light ukuthi uyaphumelela yes kodwa inama consequences akhona ngoba clear bombaba sekhaya bethwele. Yes bethwele. And sekusafarisha nini namanje safarisha wonke umuntu ke manje. Yebo. No ayikho inkinga ukhona umuntu oke wamsiza umfowethu obehlushwa yilwane bedlala naye yena. Simhambisile kuyena wasizakala. Nawe ngiyacanga ukuthi uzosizakala sizokuyisa kuyena akucheckele akulungisela izinto zakho. Since sizayo lo abhuti lwana uChannel bengakabuyi zoconfessa but sisemalungiselweni okwenza lokho. Ngiyacabanga ukuthi nako kuzokwenzeka. Angeke ngenzile. Ngingakuphuli nje ulimo umsakazi. Lezi zinto lezi zingakasho ukuthi ziyasibiza beyifike ilale nami. Nami beyilala nami. Ngithi ngiyavuka nje ngivuke ngibone ukuthi hayi kunomuntu wesilisa okade ekhona la ngibathi ngiyaqalaza kodwa ngiboni umuntu. So ilwane zilala nawo manje. Yebo. Wayesontweni wathola into ezokuchela. Ngaya kumuntu wasinikeza into ezokuchela. After sekwenzeka lokho azange zaye kulana nawo noma kwaqhubeka kwaba wese. Kwaba wese akaze yiyeke. Ngoba namanje nje ngiye ngivuke ngibona ukuthi ade nginomuntu wesilisa kodwa ngingamazi ukuthi ubani. Uma nje zifike zangalokho zime eminyango zivula icapha zikhuluma zingibiza zithi asihambeni kuvele kufike kulale nami lokho kulala nami engakwazi ukuthi kuyini. Noma kwenzeka kunodadewethu abathi bazongilalisa la ekhaya nabo bafike belala usuku olodwa bethi ayingeke ngoba bavuka beyezinye izinto.
ukukhomba ukuthi kunabantu adebelele nabo bese ngibona-ke mina ukuthi shuthi lezi zinto ekamyeni wami. Cha umyeni wakho wanifaka enkingeni yo. Ayi enkulu esingazi sizoyixazulula kanjani. Kushona abantu kushona naye still manje izinto seyilana nani ke ngasekho yena. Yebo. No cha siyabonga ngokuthi ushare le information le kodwa ke siyakuthembisa ukuzokwazi ukusiza and ithemba lami likhulu ngoba ukhona situation efana nawe osizakalile. So akusafana kuqala ngisathi mhlambe kuzokwenzeka mhlambe ngeke kwenzeke but njengamanje sengineshow ukuthi kuzokwenzeka ngoba ukhona kade sinaye osizakalile. Ngiyasethemba kuzoba njalo ngingajabula kakhulu. Futhi kube ingane yakho naye no2 kumele niye kuyena. Yebo. Ungahambi wedwa naye ingane efanele ihambe. Yebo. Okay no siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sizobuya ke mhlambe ngelinye ilanga uyobuya usizositshela ukuthi usizakalile yini ngoba siyafuna phela ungalethi problem bese ungalethi futhi ama results. Yebo kunjalo. Mahle mambi kodwa as long as uzokwazi if usizakalanga usizakalanga. If usizakale usizayo ukuze nabanye abantu bezobona ukuthi kuyasizakaleka akusizakaleki. Yebo. If usingasizakalanga mhlawumbe uzoqhamuka abanye la unobaba ojolo ngifonela waseMpumalanga oyikhiphayo ilwane naye. So abantu ke labo esizokwazi ukuxhumana nabo sikwazi ukulekelela. Ngingajabula kakhulu ngoba into edala ukuthi nje ngize la ngenzela ukuzoxwayisa abantu besifazane laba bathanda ukugana obaba bethandana nabantu abangabazi ukuthi ba rich nje i-rich babo busukephi bayapi ngizobaxwayisa ukuthi hayi egcineni usala nenkinga lengisele nayo nami. Ngajabula kakhulu. Ngajabula kakhulu masabonga kakhulu. Ake ngivale ivideo the story is very emotional. I'll listen to you next time. Stay blessed.